Incwadi kaMark chapter 2 verse 1 to verse 12 sizofunda ngesizulu emabhayibhelini la wesizulu. Ake ngifunde. Wabuye wangena eCapernaum emva kwezinsuku ezithize kwezwakala ukuthi usendlini. Kwase kubuthana abaningi akwabe kungasaba khona indawo nasemnyango wakhuluma izwi kubo. Beza kuye bethwele umuntu ofe uhlangothi ephethwe ngabantu abane ebengena kusondela kuye ngenxa yesixuku baqhaqa uphahla lapho ekhona bathi sebebhobozile behlisa uhlaka afe kulo ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana, uthethelelwe izono zakho. Kepha kwakukhona ababhali nabathize behlezi khona bezindla enhlizweni zabo ngokuthi lo ukhulumelani kanje na uyahlambalaza, ngubani ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu yedwa na? uJesu ekwazi masinyane emoyeni wakhe ukuthi bazindla kanjalo phakathi kwabo, wathi kubo, nizindleleni ngalokho ezinhlizweni zenu na? Yikuphi okulula ukuthi kofe uhlangothi uthethelelwe izono zakho noma ukuthi vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, wathi kofe uhlangothi, ngithi kuwe, vuka uthathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. Wayesevuka wathatha masinyane uhlaka lwakhe waphuma phambi kwabo bonke, baze bamangala abamdumisa uNkulunkulu bathi, asizange sikubone okunje. Ekseni sikhuluma ngendaba la isihloko esithi uJesu wenza umehluko omkhulu kunako konke abantu abake bakwenza emhlabeni. Ake sithandaze. Izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla. Ngegama likaJesu Kristu waseNazarethe liphilise. Amen. Sifunda indaba la uJesu emva kwekuthi aphile eza emhlabeni. Uza emhlabeni azoyenza into athunywe uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umaqala ahamba emizi ngemizi uphilisa iziguli, uphilisa abantu, uze usindisa indoda enexhoko lapha ku chapter 1. Lithi iBhayibheli uma isindisa uthi mayihambe iyokuba priest izibonakalise. Lithi iBhayibheli uyabuyela ungena endaweni la aphuma khona, endaweni yaseCapernaum. eCapernaum kula azalwa khona. Uma afika lapho lithi iBhayibheli kwakunesixuku esiningi, angena kunabantu abaningi bezomlalela. Phakathi kulabo bantu labo kwakhona ababhali, kwakhona abafarisi, kwakhona bonke abantu abathelisi behlezi, ngokuba la uJesu bekahamba khona emva kokuthi sekenze imangaliso eziningi. uJesu wayelandelwa ngabantu. Kepha into esifunda kule ndaba ukuthi kunamadoda amane eza abona ukuthi uJesu uma sakhuluma kwakunamandla okuphilisa. La madoda amane athatha indoda eyayigula, eyayilele ehlakeni, yathi afuna ukungena endaweni la uJesu wayekhona. iBhayibheli lisitshela ukuthi azange afumana indawo ngokuba kwakunesixuku esiningi. Lesixuku samvimba abantu ukuthi labantu abaphethele indoda ukuthi bayise kuJesu ukuthi aphilise. La madoda wayekholwa ngoba kungamadoda ukuthi abona amandla akuJesu Kristu. Lithi iBhayibheli la madoda aqhaqa uphahla lwendlu, uma aqhaqa uphahla lwendlu angena phezulu abeka umuntu kuJesu Kristu. uJesu mayibona le ndaba abona la madoda, wathi kule ndoda lele uma ehla, wathi uJesu uphilithethelelwe izono zakho. Lokho akwehlanga kahle kubafarisi, lokho akwehlanga kahle kubabhali, lokho akwehlanga kahle kubantu bebekhona njengokuthi abantu bomthetho. Phela abafarisi kungabantu ukuthi uma bafika njengokuDeuteronomy 13 babheka ukuthi uma umuntu akhuluma izwi kaNkulunkulu kumele alikhulume kanjani. Kepha uma kungehlanga kahle lokho bazindla enhlizweni zabo bathi lo ngubani, ngokuba even uma umuntu ethethelela izono uNkulunkulu kuphela ongathethelela izono uyahlambalaza. uJesu ekwazi lokho wathi kubo, yey nina nihlinzelani okubi na? Ukuze nazi ukuthi indodana enkulu yomuntu inamandla okwenza okukhulu, wathi vuka uthabathe uhlaka lakho. Ekseni ake sikhulume ngayo le ndaba ukuthi uJesu wenza umehluko
umehluko omkhulu. Ngizokhuluma ngezinto ezine nje bese ngifaka izahlulelo zakhona ukuthi kwenzakalani. Okokuqala, uJesu wenza umehluko omkhulu. Siphila emhlabeni la abantu babanjwe isono. Siphila impilo la enzima. Abantu bayagula, abantu balahlekelwa ithemba, abantu balahlekelwa imisebenzi, abantu kunezinkinga eziningi ababhekene nazo. Kepha namhlanje sithola indaba yomuntu obekagula elele. iBhayibheli uma likhuluma ngalomuntu ukuthi bekalele, kodwa into ayikho kulomuntu, isebanganini bakhe uma bemletha. Kupha nazi izinto ezine engifuna ukukhuluma ngazo la, ukuthi okokuqala, uma abantu baletha le ndoda ngohlaka, lithi iBhayibheli uJesu wabheka phezulu. Uma abheka phezulu from verse 3 and 4, wabona indoda ilethwa ngestretcher. Uma yehla ilethwa ngestretcher, uJesu into ayenza wathi uthethelelwe izono zakho uma abheka phansi. Ake ngisho lokhu, akusibo bonke abantu abangathethelela abantu izono zisulwe. Akusibo bonke abantu emhlabeni abangakwazi ukuthi umuntu uma eza thethelele. Umehluko owenziwa uJesu la ukuthi akazange avela ayiphilise le ndoda, kepha uvele waya kulento edinga umoya wakhe, edinga umphefumulo wakhe. Abantu siphila emhlabeni wezono. Into ebalekile ecindezela umuntu evale amehlo omuntu yisono. iBhayibheli lisitshela ukuthi uma Adam ona ensimini yase-Edeni, abantu bonke bona bawela esoneni. Sineyinkinga nje kungenxa yesono. uJesu uzele lokho ukuthi azosusa izono. Into ehlukanisile noNkulunkulu yizono. Uma uJesu eza, uza ungumuntu, kepha uza unguNkulunkulu. Uma eza emhlabeni, into ayizele wayezofela izono zethu ukuze sikwazi ukuthi sithethelelwe. Mama lapha ekhaya, baba lapha ekhaya, lapha sikhona sithi namhlanje ekseni ukuthi uma umuntu okuze athethelelwe izono, umuntu uthethelelwa izono khona la emhlabeni. Umuntu uyakwazi ukuthi uNkulunkulu amthethelele izono la emhlabeni, and umuntu okwazi ukuthethelela izono nguJesu kuphela, akekho omunye. Ingakho ngithi umuntu okumele enze umehluko emhlabeni uJesu Kristu. uJesu weza ukuze enze umehluko. Ukuthethelela kwezono into engaphezulu okuningi okuphiliswa. Ukuthethelela kwezono into engaphezulu kokuba rich. Ukuthethelela kwezono into engaphezulu kokwenza konke umuntu anako. Uma umuntu ethethelela izono, ubuyisana noNkulunkulu. Uma umuntu ethethelelwa izono, kususa konke ubumnyama. Uma umuntu ethethelelwa izono, kuvuleka indlela yempilo emehlweni lakhe. Uma uJesu abheka phezulu, lithi iBhayibheli, he look up, wabona amadoda aletha abantu ngohlaka. La madoda mane wayekholwa. La madoda abona amandla akuJesu. La madoda abona ukuthi le ndoda lele lapha kukhona umuntu ongayiphilisa, uJesu Kristu. Ingakho athatha isibindi sokuthi aze aqhaqhe nophahla, alethe phansi indoda ingene. Uma indoda ingena, uJesu mabheka phansi, wayibheka wathi, indoda uthethelelwe ezonweni zakho. Na umuntu uyathethelelwa izono. Uma athethelelwa izono, abaPharisi nababhali bazindla ngaphakathi babo. Uyazi sometimes ukuthi uma izwi kaNkulunkulu lishunyayela, uma izinto zenzeka ebandleni, uma izinto zenzeka mfundisi akhuluma, kunabantu amazwi eBhayibheli angahlali kahle enhlizweni zabo, baphikisane nalokho okukhulunywayo. Lokho okwenza ukuthi uJesu wenza umehluko, lithi iBhayibheli wabona ngaphakathi kweinhliziyo zababhali nabaFarisi ababethi uJesu yahlambalaza. Lokho babekusho ngoba bazi umbhalo ukuthi akekho umuntu ongathethelela izono, kepha abakade bangakwazi ukuthi lo Jesu ongumuntu unguNkulunkulu qobo lwakhe. Lithi iBhayibheli uma ezozalwa ukuthi sizozalelwa indodana, siphiwe umntwana, simbize igama elithi ungu-Immanuel, ukuthi uNkulunkulu nathi. Uma uJesu ehamba emhlabeni, wayehamba engumuntu, wayehamba
wayehamba enguNkulunkulu. That is why wayephilisa izifo, wayethethelela abantu izono. Lokhu kokuqala uma sifunda kule ncwadi kaMark, kula uJesu enza umehluko omkhulu. Uma asifunda kuMark chapter 1, ubaphilisile abanye, kepha akabathethelelanga izono. Kepha kulo ngenxa yokuthi wabona ukukholwa kwalamadoda amane, lithi iBhayibheli uJesu wathi uthethelelwe izono. Ake ngisho lokhu, kubalulekile ukuthethelelwa izono. Kususa umuntu ebubini, kususa umuntu emagibeni kaSathane, kumlethe kuNkulunkulu. Uma umuntu ethethelela izono, uyakwazi ukuthi abe nobudlelwane noNkulunkulu. Inkinga yomuntu yisono. uJesu uzele ukuzosolva leyo nkinga leyo khona isono. Ama-divorce amaningi akhoswa isono. Ukubulala kwabantu kukhoswa isono. Isono siyinkinga enkulu emhlabeni. Le ndoda yaba nenhlanhla, le ndoda yathola umusa, le ndoda yahawukelwa, le ndoda yasizakala ngokuba yathola indoda eyayimile ishumayela. uJesu wayeka konke ekade akwenza, wayekukhuluma, wayekwenza konke abantu, wasaba, wangasabi nababhali akade bahleli phansi. uJesu wabheka ngqo kule ndoda wathi uthethelelwe izono zakho. Ake ngisho kuwe ukuthi uma ungakathethelelwa izono zakho, uma ufa isihogo sikulindile. Uma ungakathethelelwa izono zakho, noma ngabe ulungile, noma ngabe ungena isonto, noma ngabe uhamba kuphi, ukuthethelelwa kwezono yinto ebalulekile, ngokuba uma sithethelelwa izono sibuyisela kuNkulunkulu. Uma sithethelelwa izono siyelaphwa kuko konke into, siyabenziwa sibe ngabantwana abasha. Lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Bheka sekuvele okusha, okwakudala kundlulile. Umuntu akasiyisoni ngento ezinto azenzayo, sizalwa siyisoni. Uthi omunye isinefactory ngaphakathi yokukhiqiza isono. Ubugebengu yisithelo sesono, ubufebe yisithelo sesono, ukutshontsha yisithelo sesono, ukugula yisithelo sesono. Asisiyizoni ngoba senza okuthize, kepha ngaphakathi kwethu sinemvelo yesono. uJesu amthethelela wakhipha ngaphakathi kulo muntu lento ebalulekile. AbaFarisi bathi, ubani lo ohlambalazayo na? Bebangamazi ukuthi uJesu uNkulunkulu, bebangazi ukuthi uzele lokho babezindla. uJesu esuka uthi yini elula ukuthi uthethelelwe izono. Kwathi uze nazi ukuthi indodana kaNkulunkulu inamandla okuthethelela izono, wathi kolele, vuka uthabathe uhlaka uhambe. Ake ngisho lokhu, le ndoda yathethelelwa izono emhlabeni. Ukuthethelelwa kwezono kusemhlabeni. Azange igcine lapho ukuthethelelwa izono, kepha uJesu Kristu waphilisa umzimba wakhe, yaphila. Nazi izinto engifuna ukuzibeka ngoJesu Kristu, umehluko wenzayo, engifuna ukuthi uwazi nawe, angakwenza nakuwe. Okokuqala, ithi iBhayibheli alikho insindiso ngomunye umuntu, alikho igama esinikiwe ebantwini ekumele sisindiswe ngalo, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Indoda yathethelelwa izono. Kusho ukuthini na? Yabuyisana noNkulunkulu, yaba nokuthula noNkulunkulu. Sibuyisana noNkulunkulu ngokuthethelela kwezono, sibuyisana noNkulunkulu ngoKristu Jesu. Lithi iBhayibheli munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu oba inhlawulo yezono zethu. Ingakho lapha kule ndoda uma ithethelelwa izono, nazi izinto ezenzakalayo. uJesu ekuthethelelwa izono, uba nempilo entsha, uba nenkosi entsha, uba nempilo engunaphakade. Lezi zinto zenzeka ngaleso sikhathi. uJesu sekakwenzile lokho, wathi kubabhali nabaFarisi, yini elula? Kulula ukuthi uthethelelwe izono ngoba abantu ngeke bakubone lokho. Kepha uJesu wathi kuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla ukuthethelela izono emhlabeni. Wathi vuka uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Yavuka, yaphiliswa nasemzimbeni. Le ndoda yathola umusa, yaphiliswa, yathethelelwa izono, yanikwa impilo kunaphakade, yaphiliswa emzimbeni ukuthi ihambe idumise uNkulunkulu. Akusho ngeke ngisho lokhu. Into ebalulekile kule ndoda ukuthethelelwa kwezono. Baningi abagulayo bangaze bafe bagula, kepha uma ungathethelelwa izono akusiyinkinga ukugula, kepha inkinga ukuthethelelwa izono. Akusiyinkinga ukuba nani, kepha inkinga
ukungazani noJesu. Uma siza kuJesu, lithi iBhayibheli uthembekile ulungile uma sizivuma izono zethu ukuze asithethelele. Impilo yethu ayiphelele emhlabeni, impilo yethu ingunaphakade, impilo yethu ayipheleleli kuloko esinako. Ake ngikhulume lamazwi okugcina uma sengivala ngisho ngithi lokhu, ukuthethelela kwezono kukhombisa ukuthi uJesu unguNkulunkulu emhlabeni, uzile ethanda abantu, njengoba iBhayibheli lisitshela ukuthi kuJohn 3:16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa, ukuba ilona lokholwa ngiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kuyatholakala kuKristu Jesu. Ukuphila okuphakade kukhona emhlabeni sisaphila. Sidinga ukuthi sithethelelwe izono sibe nokuphila okuphakade. Asibi nokuphila okuphakade emva kwethuna uma singasindiswanga. Ingakho uJesu wenza umehluko kule mpilo yendoda ukuthi isaphila, isakhona emhlabeni, isakhona la ingakafi ukuthi ithethelelwe izono. Ukuthethelela kwezono, uma iBhayibheli isitshela ukuthi uma silizwa izwi likaNkulunkulu, yena uthembekile ukuthi asithethelele. Lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngokuzwa. Lamadoda amane ayekholiwe, abona amandla kuJesu, alanda abantu. Ingakho uJesu siyibandla usinikile umlayezo ukuthi hambani niye ezizweni zonke nilanda abantu ukuze abantu bazosindiswa. Insindiso into edingekayo kulona loyo. Asinawo amabhadi amakhulu ukuthi isono esihleli kithi siso sisicindezelayo. Sengivala nje sengigcine ngithi ake ngibuze kuwe, uthethelele na izono? Uthethelele na izono? Ungaba nako konke emhlabeni, kepha uma ungakathethelelwa izono, uma ufa impilo yakho yoba sesogweni. Asiye ezulwini ngobuhle bezinto esizenzele uNkulunkulu. Asiye ezulwini ngezinto ezinhle ngokuathenda isonto njalo. Kepha uJesu Kristu ungumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uma siza kuye sazi lokhu uNkulunkulu akwenza. Elithi iBhayibheli ivangeli yilokhu ukuthi uJesu weza, wafa esiphambanweni, wangcwatshwa, wavuka ngosuku lesithathu. Ivangeli elinamandla elisikhulula ezonweni zethu, elisenza ukuthi sithemba noNkulunkulu. Le ndoda yathethelelwa. Umbuzo okhona kimi ukuthi namhlanje kuseni, uthethelelwe na izono na? Uyamazi ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi na? Akekho omunye umuntu ongathethelela izono. Ayikho insindiso ngomunye uJesu Kristu. Ukubekwa izandla uphiliswe ekugulweni akusukuthethelela kwezono, into emzimbeni. Kepha uJesu yandlula emzimbeni aye ngaphakathi. Ingakho kule ndoda uma abheka phezulu wabheka abantu bakholwa, uma abheka phansi wabona umusa, wayithanda le ndoda. Uma abheka emaceleni wayeka isicuku, uma abheka phakathi enhlizweni wabona konke. uJesu unguNkulunkulu, unamandla okuthethelela izono. Inkinga enkulu isono. Into engangisho ukuthi ungafi ungakathethelelwa izono, ngoba emva kwethuna akukho ukuthethelelwa kwezono, emva kwethuna akukho ukusindiswa. uNkulunkulu senzela umehluko ngokuthi asilethele indodana yakhe ezele yodwa ukuthi ngaye sisindiswe. Ake sithandaze. Baba ngcwele isenkosi yethu Jesu Kristu, impilo zethu zidinga wena. Yenza uJesu enze umehluko empilweni zethu. Kuba bonke abangamazi uJesu kukhona ukuthethelelwa kwezono kukuye manje naphakade. Amen.